Madoda, anisho. Sikhwama sani sengithi ngihlangana ngawo. Wena uhlangene ukuthi sikhwamisane. Nomsebenzi wakho uthi ugade mshayine ukuze umngane wakho sebuza into engahlangene naye. Chaza ukuthini manje? Hey. Iqinisweni mshayi, hayi ukuthi angikuthandi, ukuthi nawe uyazi ukuthi I'm too expensive and ngeke uze ungi-afford. Kanti ke ngiyathanda ukuspoilwa ngezinto ezimnandi. Hey. Hey. Hayibo. Wadla mshayeni madoda. Wawazi ukuthi nje uQueen B uyakabe wakho. Hey, lawo yini ithi madoda. Wadla. Ay. Hawu ithini nje? Queen B. Queen B. Queen B. Akusho lengane ayikho. Leso sengikhombisa imali engaka. Hayi ngeke. Hey, isikhwama. Isikhwama. Hawu, angikele nto ukhona. Ya mshana ngikhona. Uphumaphi? Kade ngisayilelele inyawo ekhetheni. Kwangcono-ke mshana. Kwaphela izwe libi la ngaphandle. Hawu mshana ubusuzwile ukuthi khona abafana abangena esitolo sa my friend. Bathathe imali. Ndisale belokuthandaza lapha. Eshona phansi my friend. Yindoni phezulu. Ashone phansi. Yindoni phezulu. Hawu bayithatha abafana. Bathatheni induna. Indoni yani mshana? Wangisho imali mina. Ungitshele masulolu hlobo lwe self Beyonce. Angehlalelani mina nawe. Ish. Mina bengizwazi ngani malume usubala nezinduna. Umshana oyibheka into oyikhuluma nawe. Angisiyena uThamala mina. Hayi malume akusiyena uThamala, uThamara. Thamara. Hayi suka iyafana lento le. Yazi indaba zabashana nje. Wena kodwa lo wena mashitha gama. Emshayini aphethe awuvula bese sikhona sokuxoxa njengamajita ngeke sesikushaye. Ngeke sikushaye namanga. Ngeke unamanga lovula. Onye wena vula la khona. Engivuli. Cathi ngizonivulela. Cathi menibona mina nibona usiduma nobhongo. Awukahle mshayi shayi. Awushayi. Awusathi Sishaya ingane intwana. Awushayi mfethu. Awuvula umnyango ntwana phela sokuxoxa. Hawu mntasi awusho. Ukuba ubukhona kulabafana abatshontsha imali ubuzokwenza njani? Hayi mina malume bengizwenza izinto eziningi kodwa bengeke ngiyikhohlwe ibike. Ushola ukuthi kulawo ma-budget akho nje mshana. Ungeke usibale mina nosisi wakho Phela malume bengizonakhela umuntu. kuphela. Ya kuphela. Ngale end bengizonza izinto edinga mina. Hawu mntakasisi ngiyacela. Ngale enye nje imali le enye obuzokwakha ngayo. Ngicela mina unginikeze ukhathi wakho. Ngi-right kule ndlu engihlala kuyona. Ngiyacela mntakasisi. Hayi bo malume, ayikho imali. Phela ukhomba ukuthi angikho labafana laba bayo-rob my friend. Hawu, sengiguqe kangaka. Imali yini? Wawukephi ngalelo suku lolu abafana babetshontsha ngale mali? Hayi mina noma ngisendlini ngilele. Hawu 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 hawu. Ulele ezinye izingane zibhizi ziyahamba ziyosebenza ngapha zibam wena ubhizi ulele umisa amadolo la endlini kasisi. Hayi usisi akanangane la uyihlalele. Mshayina mfethu uvula mfethu ngeke siye sikushaye. Amadoda futhi kanti ngeke ngivule. Jikelani nangale ewindini. Manihlulwa lokho futhi gana mbani. Emshayina mfethu uthi Lungile mshayina mfethu ujikela ngale ewindini ikhanda elincane. Madoda nifunani? Eh baba, musani usenzile imali, sazi kahle ukuthi imali madoda ikhona. Ninothi nje ninobunje, nifuna ukuyidla nodwa le mali le. Ya, and siyazi ukuthi futhi nogogo wakhe akekho wahamba emakhaya, wahamba lesa sikhathi esasolanda imali ebusuku. Nalokho uzokuphika noma uzothi naye washa nomatrasi. Amadoda ngasho sasho nje ukuthi imali ayikho. Sizwani lokho nina. Ungabisachaza, sazi kahle ukuthi umqondo landa nonke lo. Athi wena mfethu into ekumele uyenze mfethu sineyingxenye yemali yethu mfethu, mase siyaphuma kuwena. Ngoba mfethu uGobevu useyazi ngalesikhwama. Madoda, kuyafana. Sikhomba siphumile. Siku Queen B. Ma-11 ndoda, hayi mina ngimuzwa kahle lo mjita uthini. Ngisho ukuthi uzenza uChris Brown mfethu efuna lady imali angayisebenzelanga. Mfethu uthini kahle kahle kuthini? Madoda, wafika uQueen B la. Kungekho umuntu la ekhaya, kukhona mina kuphela. Ngamfonela, weza, ngahamba ngamshiya le ndlini. Ngahamba ngaya endlini encane. Athi ngiyabuya, akasekho nemali. Sehambile. Queen B uze nenye. Yabona amagalophu siwela manje suzosebenzela mina. Suzoba la eceleni kwami mengithi gqomu uzogqoma. Ma-ke Queen B uzongiholela malini kuqala? Ngithi umshaya bekuholela i-10 rand ngosuku. Mina ngizokuholela i-50 rand njalo ngesonto. Ha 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 Queen B imali engaka kusukela manje sengiyiphakathi. Ufunani mina la? Sothatha ungokwethu kuthatha kumshayeli. Oh, nisho isikhwama sekungesami. Ngisebenzele kanzima ukuthi ngisithole lesi sikhwama. Usitshontsha kuyena? Anisitshontshanga nina. Alungu Queen B ngithi ungene kumina ngimyeke manje. Akunike bafana kuningi. Khumbule phela ukuthi nina isikimu sethu. Action. Ufunani mina la? Sothatha ungokwethu kuthatha kumshayeli. Oh. Action. Amadoda manihlulwa yilokho. Ayibo. Qhubeka, qhubeka. Okay. 3 2 1 action. Hawu, akakhulumi. Iqala kuwena. 3 2 1 action. Action. Madoda nifunani? Eh baba, musani usenzile imali, sazi kahle ukuthi imali madoda ikhona. Ninothi nje ninobunje, nifuna ukuyidla nodwa le mali le. Imali yami manje. Imali ayikho kumina. Imali ihambe noQueen B. Wajamba mfana.